ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Khumbula ukuthi isibalo sethu besigcine naso ngapha ekade sizama ukukhombisa ukuthi amasayidi ama-ratios ethu ayafana. Besikade sisebenza ngiyani nge-triangle yethu ya 45 45 hayi 45 manje sizowenza ya 45 45 90 besikade sisebenza ngeya 30 60 90. Asibone ukuthi sizama ukuyiqedelela before noma phambi kokuba siye kule enye elandelayo. Ekuqaleni ke sigcine singabhalanga lokhu ukuthi singaphelelaphi ngapha besino 1 sibe nesikweletu sika 3 sibe nani no 2 kuyafana u1 wethu ngamela u30 square root of 3 wethu ngamela u60 degrees u2 wethu ngamela abani u90 degrees uzikhumbuze nje lokho ukuthi kuzokusiza kakhulu ukuthi ama-angle lawa uwazi nanokuthi uwazi indaba zo 30 60 90 nakanjalo kanjalo sophinde senze futhi ezinye izibonelo ezochaza kabanzi ngoba into ezofuneka kakhulu emaklasini akho e-trigonometry nako-geometry kanjalo. Asibone uma ukuthi kuthiwa sibe siyifaka le nombolo lezi zethu phakathi kwe-triangle yethu sizama ukuthi sizenze njani sizichaze noma sizikhiphe impendulo zakhona siyidwebele la. Asithi besinesibonelo esinjengalesi sino 2 sino 4 sino 2 nesquare root sika 3. Asibone enye indlela mhlawumbe ukukhipha lokho noma sishintshe isibonelo. Sizama manje ukuthi sikhulume ngani ngama-angle noma nge-angle ya 45 45 90. Le angle uzojwayela nje ukuyibona uma usuwenza into zakhe zo-trigonometry no-geometry uzojwayela nje ukuyibona. Ngakho bengizothanda ukuthi nje uvelisane uyibambe nje yabona okwamanje ukuze bayivela futhi kube lula nje ukuthi uyigijimele. Lena ke ngiyidwebile lana yi-right isosceles. Khumbula ukuthi i-isosceles angle eyakhiwa yini kungani sizoze sithi i-isosceles nje sesingasayisho ukuthi i-angle nje noma i-right angle. I-isosceles angle noma sinophawu lwethu luka 90 degrees lapha kodwa ke i-isosceles angle ukuqonda ukuthi amasayidi amabili ubonile nje bangifaka izimpawu zami lapha embili amasayidi amabili ayalingana i-isosceles angle ke leyo. Singashona ukuthi i-right isosceles ngoba yini ngoba sinophawu kabani ka 90 degrees. Ingakho sothi i-right isosceles. Uma sihlanganisa konke ke sinako phakathi siphunyelwa ukuthi u-x wethu unjani ungu-45. Yiloko kade ngithi ngiyagijima nje ngiyakubala masishane. Ngase ukuze singaze simoshe nje isikhathi sidlulele ngokukhulu ukusheshsha. Sithola ukuthi u40 wethu unjani u45 wethu suthola phakathi kuyi-right isosceles yethu. Ngakho kungasikhumbuza ukuthi lokho siyohlangana nako uma njalo senza njani senza ama-triangle ethu a45 45 90 kanjalo kanjalo. Asibone ukuthi uma sengithi ngifaka igama nje bangifakile ukuthi u-c lapha ngihlanganise enginako ngithi x squared plus x squared equal uyayibona le ndlela ukuthi isicishe ifane nani nendlela yani Pythagorean theorem. Ngaba no x ababili ncese ngibamba lo oyiphutha hawu namanje ncese ngithi c squared. Ngakho ngizame ukufaka ama square roots ami ngibona ukuthi uzodedeleka na u2x squared uzokwazi ukuthi kusikeke ukuba yini nesquared sakhona yebo kanjalo ngano bani ngano x nesquare root sika 2 onjengesisindo sika c. Bangithandile ke singagcwalisela nalapha ukuthi ngithathe ngifaka vele impendulo yaka c kusho ukuthi u-x square root 2. Asibone la esinye isibonelo. Singine angle yami le ngivula uphawu lwe-right angle ngithi ngino-45 ngapha ngithi ngino-45 nangapha ngino-45 45 okucacayo ukuthi nginobani ngino-90 futhi ngoba yini ngoba i-right angle yami nalo nje uphawu ngulufakile okusho ukuthi ngino-90 futhi kalula nje kanjalo. Base ngiba no-3 ngino-3 ngapha ngino-3 lapha phezulu
Uma sekuthiwe mhlambe bengithole ukuthi ngisixazulule lesibalo, sekuba lula kanjani? Iyebo, ngobani? Ngiyavuma ukuthi ile i-right angle isosceles noma yi-right isosceles ngoba yini? Amahlombe amabili uyabona abefana. U3 kusho ukuthi ayalingana, ngathola nokuthi-ke phakathi khona u-91. Mase ngikhiphe ngendlela yama-ratio ke. Sengathi u1 1 nobani is 2 square root of 2. Ngoba yini? Ngoba u1 ungu45 nomunye u1 ungu45. Square root of 2 wethu usiphamani? Usipha u90 degrees. Ngakho sisebenze kanjalo sisuka le ku3 ku30 60 90 sesifika ukuthi wona u1 square root of 3 no2.